siyasukuma bese kukhona ucabangela ukuthi mhlawumbe sesingabantu asebephelile. Yingakho nje-ke njengoba sazi sonke ukuthi ngokudabuka kwethu singabantu balapha eNgoje. Ngamanye amazwi sisezindeni lapho kuwumsuka khona wethu sonke. Undlangamandla noma yini, noma ngabe useGoli, noma ngabe useThekwini, noma ngabe usePitoli, noma ngabe useCape Town, noma ngabe uphesheya kwezilwandle. Njengoba nje odu behlezi le phesheya bengabefundisi khona nezinye zamandlangamandla basuka khona nabanye ondlangamandla ongabakhomba noma kuliphi izwe, kodwa nje umuntu mayondlangamandla usuke esuka kulelizwe. Ngiqondeke ukuthi ke sisemsukeni wethu lapho esisuka khona sonke, ngoba lapho sidabuka khona kuye kwabonakala ukuthi ngelinye ilanga uma kufika lendlu yakwaZulu, indlu yomntwana uHamu, engifisa ukuthi sikucacelwe lokhu ngoba kubalulekile kakhulu ukuthi sicindezeleka kanjani thina singamandlovu ezweni lethu. Sicindezeleke kakhulu ngokufika komntwana uHamu. Ufuna lokhu kucace ukuthi bha, ngubani umntwana uHamu na? Umntwana uHamu wayezalwa isilo umpande. Ezalwa isilo umpande emzala entombini eyayisilotsholwe ngumfowabo uNzile. Angazi uma ngizwa kahle imbakithi. Emzala entombini eyayilotsholwe ngumfowabo uNzile. Ngoba ngifuna sisonge lo nyaka ngoku-understanda noma ukuqonda ukuthi ngempela singobani, sivelaphi. Bese sibuka ukuthi phambili sizoya kanjani. Ngoba kukhona abanye abangathatha ukuthi mhlawumbe ngolimi lwesilungu bathi it's a waste of time, ukumosha isikhathi. Sihlanganelani. Vele khona kwesinye isikhathi ukuyibuze ukuthi konje vele mangimhlanganweni ufike ngitholeni. Ngoba kuyenzeka vele emhlanganweni uhambe kodwa ungatholi lutho. Ikhona imihlangano okuthiwa utholi lutho kuyona. Kodwa nje kubalulekile ke mandlovu ukuthi njengoba nje singabantu abakhayo nabalungisa izinto zabo nababumbanayo ukuze sikwazi ukuthi nathi sibe ngabantu abanesithunzi nabahlonishwayo, kufanele siyiqonde ukuthi sivelaphi. Eseyizeleke lensizwa owenkosi eyizale entombini yomfowabo eyayisilotsholiwe, ngoba umfowabo uNzibe umntwana wayesekhalelwe ngumdlebe kwaSoshanane. Uma uwakhalelwe ngumdlebe-ke awuphili. Futhi umdlebe njalo ungathi ngoba uzokuthi uyakhala usicabanga ukuthi isilwane. Isihlahla. Angazi nje ngizwa imbakithi. Wakhala lesi sihlahla, uma uwakhalelwa yiso awuphili. Wabe siyahamba emhlabeni waye wagoqanyawo. Kwakubagoqanyawo ke kufeni iqala ngoba bebengelulu abantu bethiwe uma befile. Bebegoqa inyawo beqoshame bathi. Angazi uma ngizwa kahle. Makuthiwa nje uyahamba uyagoqa inyawo, suke kushiwo indawo lapho uzofika ugoqe khona uthi unikezwe izikhali zakho uyibambe kanje, uphathe neinduku zakho, uphathe nemkhonto yakho, uhlale ukuthi uqhubeke nempi lapho ugcine khona. Ngoba ngesizulu umuntu kafi uyahamba nje ungena emndenini wakuphi wakubo, aqhubeke futhi ayibambe khona lapho. Uma nimbiza la ngapha nisamdinga nimcela ukuthi uyabambise nansi impi ihlasele. Manje ke kuba kanjalo. Yakhula ke lensizwa kwaze kwafika ithuba lapho umntwana isilo ucetshwayo sishaya khona izingane zabo eziyisikhombisa ukusuka kumbuyazi empini yasendoda kusuka. Zabambana lezi insizwa, inkosi ucetshwayo yabalalisa phansi baba isikhombisa izinsizwa zakwabo. Wakhala uyise wazomisa, wakhala zoma inyembezi. Mayisekhale zoma uyise wabonakala ukuthi hey, kusho ukuthi Hamu Mdini nawe usenkingeni. Wasondela isilo ucetshwayo kuyise wathi webaba, wangazathi uzumthanda kakhulu, phela uzukhumbuta kuyena wakho, wena umzaleli uba omkhulu uNzile. Amanye amazwi akuyena wakho.
musa ukuzenza ngazathi umthanda kakhulu ngoba uzomlimazisa ngami angazi wena ngizwa ilapho ke umbiza kahle phela Ndlangamandla umbiza kahle kakhulu wabona isilo umpande ukuthi hey lengane yami ayiphephile awuthi ngiyoyikhulekela ngapha eNgoje babe sibiza ngamankengane ke laba kwaZulu athi hamba mfana wami uyofika uthola amankengane asemandloveni ngapha eNgoje ufike uzinze phakathi kwawo phela ke esefikile ngapha umntwana wami samemukela samfukamela wahlala ke ondliwa ke kukuhle owenkosi ngoba phela umntwana wenkosi uyondliwa ngazi uma ngizwa kahle kanga ngoba namabhulu amandlovu ahamba ukubikela amabhulu nemantshi ayikhona ngaleso sikhathi ukhabethe watshelwa kwathiwa babizwa ngamakhosi ke lezi mantshi kwathiwa Nkosi enkantolo lona akakwazi ukusebenza iplaza umntana esilo akasebenzi iplaza lama plaza agcwele lapha nje yena ngeke aluku yathi ke inkosi enkantolo cha mthengele indawo ke lo ngoba kanti akazukwazi ukusebenza iplaza lokho kwenzeka nini ke kwenzeka isilo ucethwayo useke wathumela uNdabuko nabanye abafowabo ukuthi abazolanda umfowabo wami lapha eNgoje yini na bafowethu umfunelani owengube bathi ke laba bafowabo cha ibambene iyodudula amangisi eSandwane ngo1879 manje ke isilo siyakufuna sithi woza ndoda uphume iyobantu aphendule umntwana wami athi awu kwawe indoda engathandi ukulwa kakhulu angisho ukuthi wayeyigwala ngisho ukuthi kodwa indoda engathandi ukulwa angithi niyangizwa igwala abesethi umntwana wami awu angeke sidlele kwezimhlaza hambani nimtshele umfowethu ukuthi mangabe sihamba siyobamba impe njalo akuliyo nalabo bantu ngoba banenduku eyilungo ekubulalula lapha kude manje ngeke silunge mina ngila awu kuthiwa ke athutheleke ingube isilo ucethayo sithi awu hambani nimtshela afake ihleze endunu ngoba uzofundisa abantu bangamagwala awu nangempela babesuka ke umntwana uNdabuko sebeza lapha ke sebezombulala umbulaleni nangempela uma befika lapha basamthola sesimthathile samfake entabeni lapha iNgoje le ntaba lena nje lapha samfaka ngale kwalo kunomgedeke lapho ovulekayo ungene inkomo ungene amakhosikazi ungene izingane ungene yonke into ifihlwe khona amadoda ayibambe ngaphezulu lo mgede lo mawuvulwa kuhlathwa inkomo awuvulwa futhi umuntu wakwaXaba lo mgede nokwasikhosana uvulwa ngabantu bakwaNkosi kuphela wakandlangamandla funeke uma nizovula nishisa impepho nihlabe inkomo nibike bese uyavuleka ngesikhathi senu lo mgede uyakwazi ukuhamba lapha ngaphansi uzophumela ngale kwafakazi usuka lapha phezulu noma usuke kwafakazi uzophumela phezulu eNgoje umgede kanjalo ke lo ovuleke ngalo ndlela nangempela bafihlwe khona umntwana mabefika lapha sendlukulu bethi bayafuna ukulwa nalapha semandlovini bahlale phansi abasemandlovini babeke ikhali zabo phansi bese beqoshama bese bethi lapha kwaZulu anini ningamagwala kanti bathi ke laba basemandlovini cha hayi ngoba singamagwala laba sendlukulu asilazi inxeba kwenkosi ngamanye amazwi abakwazi ukwazi abantu bakwaZulu ngoba awukwazi ukwazi umuntu ovele endlukulu hayi base bebona lapha kwaZulu ukuthi awubayahlonipha lamadoda athi ya siyezwa ubwa sivunwa mthi hawu udlulile nabe inkosi wabheka ngaseSwazini usho ke amandlovu esevikele lo mntana enkosi nangempela ke mase beyeka ke lapha basofuthi sebebuyele emuva sekusala bekhishwa ke lo mntwana wami ke esebekwa lapho ngakwaNozombe mawedlula nje ubheke eFrayed lapha ngakwaGobeni lapha ngakwaXama khona ukhalo lapho ngaphesheya kuthiwa kwaNozombe wathi mayesehlezi lapho basebethi abasemandlovini cha
awuzuphepha uma ulapha nabezitha abaqulusi bazokubulala ngcono uhambe uyozinza ngapha phezulu kwentaba itumbane ngale yake usubheka ngasesihlengeni kwangena etsheni usefika usakho umuzi ke ukuthi kwangena etsheni ngoba aMandlovu kade mfake kuphi etsheni ngamanye amazwi basasimfaka ebhekeni usefika ke wakho umuzi ukuthi kwangena etsheni ngoba wangeniswa yithi simvikele manje ke kuyahamba ke uyasuka uyasengamela uyasuka ke ufaka kancane kwaseMandlovu amabhunu nawo enza isiqiniseko sokuthi aMandlovu ayawabulala ke manje ngoba amabhunu athi ke manje asiwafuna amakhosi amaningi lapha eNkosi manje sifuna kube khona inkosi eyodwa kwabe ke kwazi athi kuyacindezeleka ke lokhu kwakithi eMandlovini kuze kufike lesi sikhathi lapho kufika khona lolu usiko impilo olusha lokuba abantu abafuna okungokwabo kukhishwe emabhunini njengoba ayethathini nangempela ke yilapho ke okubonakala khona ukuthi asikulungise lokhu kwakithi eMandlovini nangempela ke ekulungiseni kwethu sesingenile yonke iminyango silungisa lokhu kukhuluma ngoba kubonakala ukuthi kufanele ukuthi kuvuswe ngokusemthethweni lokhu ukuba yithi kukwazi futhi ukuthi kume kuphelele yilapho ke okubonakala khona ukuthi akuhanjwe kuyotshelwa umntwana wawangena etsheni ukuthi cha hayi manje umntwana sesiyabona usukwenzile owawunikezwe ngamabhunu sesifikile ke manje sizothatha okwethu sawuclaima wonke ke lo mhlaba waseNgoda ngoba vele ungowethu yena asisho ukuthi kahambe umntwana akahlale khona lapha phezulu kwentaba intumbane ngoba wathengelwa leya ndawo ethengelwa yithi ngegunya labokhokho bethu manje ke asimxoshi kodwa akahlale khona lapha ya leli lona lonke lesesiclaimile ngelakithi ngelaseMandlovini ngifuna nje ke lokho ucace ndaba enkosi futhi ke azame sikhokhobe ngoba ngifuna mhlawumbe abanye ba-understande lokho ukuthi akukho esikwenze ngaphansi kwetafula zonke izinto sizenza obala asifihli lutho ngoba asesabi lutho futhi asiceli lutho lwamuntu sifuna nje okwethu kuphela ngamanye amazwi enkonzo ukusho kwenkosi ukuthi abukho ubukhosi obungenakhaya abukho ubukhosi obungenali kwabo ngamanye amazwi akekho umuntu ongakwazi ukulwa engazukwazi uzohlehlelaphi ngamanye amazwi njengoba singoNdlangamandla nje thina sicishe sifane nesizwe sakwa-Israyeli isizwe sakwa-Israyeli lesamaJuda sahlukunyezwa ngamabomu ngoba uNkulunkulu wayesicasukele wayesesihlakaza wasigcwalisa izizwe zonke iminyaka ewu-74 angazi uma ngizwa kahle ama-74 eminyaka isizwe sakwa-Israyeli sichithiwe sagcwalisa iganga zonke nina-ke eMandlovu ninomlando nani omude kakhulu engazi ukuthi kanti nina nanoneni kangaka ngoba uqala ukuhlakazeka kwenu kusukela ngo-1819 ngoSeptember angazi uma ngizwa kahle nina ukuqala kwenu ukuhlukumezeka noma ukuhlakazeka kwakungu-1819 ngoSeptember ngenkathi uSoshangane ebalekela isilo uSoshangane wayezalwa ngumfowabo kaZwide okwakuthiwa uZibode uyena wayeyigeneral umdidiyeli wempi yakwaZwide yakwaNdwana manje mayesemfaka indulo okwaseNdlunkulu isilo uShaka nangu uSoshangane ebhembuluka kanti uhamba nengxenye yaMandlovu lawo Mandlovu lawo aze awungena phakathi eMozambique lawo Mandlovu lawo ayinzalo kaManungu noNdengeza ngoba athe mayesefika eMozambique azinza kulo lonke labo shayishayi nazo zonke uzuyofika phezulu koBheka angazi uma niyazazi lezo ndawo kodwa ke angiboni ukuthi mhlawumbe ningazazi kahle ngaphandle kwanamba ney'nkontileka lezi nambe nakhizini nabantu abaningi baseMandlovini akusibo abantu okufuneka ubathathe kancane ngathi izinto abazazi nabantu abazazi kakhulu izinto abahambe beyibuka izinto lapha ngaphandle futhi umuntu waseMandlovini lapho ehamba khona ufika bemkhulu ngoba vele umthetho wakhona ninegazi elihle lokukhulu awuvami ukuphathwa ngabantu nasemsebenzini
emsebenzini ufike wena uphatha abantu kuthiwe woza ngapha Ndlangamandla bejampe bonke lapho uxaba noma sibuko uvele kuthiwe woza ngapha Ndlangamandla sibona ngazathi ungakubheke naba kwamasuku bayekwe bangakhele uvele kukhethwe lapha kwaNdlangamandla into ngathi segazini lento kuwe batheke besuka-ke wayesesuka uManungelo izimpi futhi manje sewunqamula emahwelereni lapho kuthiwa kuse-Port Gietersrus ebuya ngenkomanzi river eyoshona phezulu eLimpopo lapho afike wazinza khona endaweni okuthiwa kwaNdengeza. Le ndawo okuthiwa kwaNdengeza ngenxa yendodana yomfowabo kaManungu okuthiwa uNdengeza. iKruger National Park lena nje wayidabula yonke uManungu waze waba nesitolo ngaphakathi eKruger National Park samatshe aligugu, precious stones noma precious metals. Angazi uma nizwa kahle. Namanje leso sitolo sigciniwe njengomlando kuleyo ndawo. Sikhona lawo magugu agciniwe kubhaliwe kuthiwa Manungu Ko kuleyo ndawo. uManungu belona wahamba-ke washaya amavenda wawathela phansi koludumayo akwabi indaba zalutho. Angazi noma ndiyangizwa yena. Amavenda akuwashaya-ke aholwa ngubani? Aholwa nguMakhado. Angazi noma ndiyangizwa mfundisi. uMakhado lona kusile idolobha yinsizwa le oyayiyinkosi yamavenda okuthiwa nguMakhado. Wayishaya wayithela phansi koludumayo akwabi indaba zalutho uManungu. Wedlula watholana nensizwa yomshangano okuthiwa uMagoro. uMagoro wamshaya wamthela phansi. Uyabona nje uhamba nobani uManungu njengobenza lento, uhamba noMgombane. Abaningi benu-ke bazi ukuthi kusemgobane. Angithi mzala. Mina nazi ukuthi kusemgobane. uMgombane lo. uMgombane lona bayibambe naye uManungu bashaya lezi zizwe bayithela phansi ngoNdlangamandla la. Ngiqonda ukuthi njalo nina benkosi ngifuna ukunikeza isithombe sokuthi ungubani umthetho wakho. Bese uyikhethela wena ukuthi wena awufuni ukuba nguwe. Ngoba bakhona abantu abathi suka kanti abanye futhi basuke belindele ukuthi lo muntu okuthiwa inkanyamba ukudla umuntu akamasayini mhlawumbe indoda engaka. Manje kufika umuntu ethola indoda engaka hayi mina bengicawuthi insizwa leyanto kanti umuntu ongaka. So okwakho lokho ndankosi. Kodwa nje kubalulekile ukuthi uMagoro kwakuyinkunzi eyayingathintwa kanti uManungu uzofunda wonke ama-tactics wayo ukuthi ilwa nhloboni yempi iphethe nhloboni yentelezi. Wayeseyithola le ntelezi wahamba wayishaya wayithela phansi koludumayo kwabe indaba zalutho. Wayesezinza kwela kwaNdengeza. Ukhona-ke uNdlangamandla kwakuthiwa-ke uNtimeni. Yena-ke wedlula wazofika phezulu eZimbabwe. AbakaNtimeni nje-ke bedlula bona baze bayofika eZimbabwe. uManungu wayesehamba-ke olanda umfowabo indodana yomfowabo uNdengeza eseyilanda eMozambique wathi kayibuye izophatha ngoba yona okwakufanele iphathe. Yena wayengezwani nje ukuphatha. Wayewumuntu oyithobileyo ofuna njalo ukuthi kube khona okuthiwa-ke uphethe lo yena abe nje ingxenye lokuphatha. Nangempela kwabuya uNdengeza-ke wakha lapho wahlala lapho sanda lesizwe sabaNdlangamandla. Namanje nje sinobukhosi baso lapha eLimpopo endaweni okuthiwa kwaNdengeza ngenxa yalokho. Yahlala-ke le ndoda angisale sengiyiqede indaba yale kwaNdengeza. Njengoba ngomhla ka-19 kade ngibekwa la ngifakwe esibayeni ngomhla ka-19 ngomhla ka-20 September. Ngenkathi kufika ingwe izosivakashela. Ngoba nengwe lena njalo angazi ukuthi ukhona phakathi kwenu owaziyo ukuthi yayifikelani phakathi kwethu. Niyazi? Kwakwenziwa yini ukuthi bangibekwa mina ngifakwe esibayeni bese kufika ingwe. Ingwe yenziwa ukuthi ngoba abantu bakwaNkosi abasakholwa ukuthi bangamakhosi. Ingwe ibizofakazisa yenzela ukuthi nawe okade ungasakholwa uzukholwe. Indlovu njengoba nawe yadabula iqhiwi isuka le ngaseKhandova eJozini ize la yafike yangena kwaNkosi kuphela yedlula kuyo yonke imizi ayazi yangena yafike yaba kwaNkosi yahlala insuku ezimbili kwaze kwafika ihelicopter yazoyilanda. Indlovu ayikwazi ukwequcina yayidabula nje ingcingo zonke futhi kodwa ingangeni emzini othile mhlawumbe okuthiwa kuvinjiwe kuwo ifike isiphule konke indlovu
iyofuna nje ukuthi ilale kwaNkosi. Yafika yalala kwaNdlangamandla. Yalala 2 days emva kwalokho yasukuma isithandwe yilaba sebeyithatha ngehelicopter bahamba nayo. Konke lokho bekuyindlela njalo yokuthi ibonise amandlovu ukuthi hayi ke ondlovu manje abasafuni yonke lento yokuthi baphathwe mhlawumbe kwangelejeni. Ngamanye amazwi lento ifana nomzekelo engangawuboniswa ngenye insizwa yakwaZulu efike kwami elapha eSoweto esidabukeni kwindini enhlale eGoli. Iyafika lapha kimi izofuna umsebenzi insizwa yakwaZulu ngoba iganwe udadewethu uMandlangamandla okhona lapha eGoli. Manje ifika lapha kwami isithi yalala iba nombono, ibona idlovu iphuma etsheni, igqeke izitshe ngathi iphohloza iqala. Njobe ubone nje mangabe inkukhu izozala noma intshe kangaze ngiyibone izala kanjani. Ngoba intshe ngelinye ilanga uJehova uthi ukuhlakanipha ucabanga ukuthi wena Jobe ukwaziwa nguwe. Intshe njengoba isithutha nje ithatha amaqanda ayo afukanyelwe ngaphansi kwenhlabathi avikelwa nguwe weJobe ukuba angafi. Ngoba phela ukuthi uhlakaniphile. uNkulunkulu wayikhuluma noJobe esethukuthele. Ethi ngoba uthi wazi kakhulu ke uwe ovikela amaqanda entshe mangabe ngwafake ngaphansi kwenhlabathi azafukameleke phakathi na. Ngabe wena lokwenza ukuthi ingwenya mangabe ukuthi uyayigwaza umkhonto uyagoba ngoba umkhonto awungeni phezulu kwengwenya leyo. Uyabuza kuJehova esethukuthele uJobe uthi awungitshele Jobe ngabe mhlawumbe nguwe lokwenza ukuthi ingwenya ibe nomhlano oqine kangaka kuze kugobe ijozi. Uwe nowanika ihashi isibindi esingaka wena Jobe. Uyasazi ukuthi isibindi esingaka ihashi lithatha. Njoba nje ihashi ukuthi makuliwe impi lishone khona. Makhala icilongo alihleli liyakhona. Wena Jobe wenza lokho. uNkulunkulu wayikhuluma noJobe esethukuthele ngaleso sikhathi. Okwamanje ke uNkulunkulu thina singakhulumi ngethukuthelo yakhe ngoba thina ithukuthelo kaNkulunkulu ngazathi isukile phezulu. uNkulunkulu usikhumbulile nathi njengabantu basemandloveni. Ngikondeka ukuthi ke koNdlangamandla sezenzekile zonke lezi zinto. Ngalolu suku kufika ingwe lapha ngomhla ka-19. Le eLimpopo kwadeclarewa. Kusho ukudeclare ngesizulu kuthiwa yini alikhulume emgcineni. Kuthiwa yini? Kwakhishwa igama, kwabeka obala kwacaciswa. Ukhona ukuthi kwacaca. Khona ukukhuluma isiZulu phela ngakho. Kwacaciswa ukuthi ke uManungu yisilo samashangane. Angabe ngizwa kahle bakithi. Nkosi. uManungu ngokuthi ngicela ukukhuluma ngaye. Lo wayeshaya uMagoro, washaya uMakhando. Ngomhla ka-19 bathi mangabe thina lapha siboningwe ifika phakathi kwekhaya lethu ngale eLimpopo kwathiwa uManungu yena oyisilo samashangane wonke ayavumelana. Omanuleke, oMabaso, oMinga, nawo bonke amashangane akhona ngale. Avuma athi isilo sethu thina uNdlangamandla. Angazi uma niyezwa yini. Nkosi. Ukhuluma kodwa ngeLimpopo phela kangithi ningathi isilo sana. Ihosi yabo. Ihosi yabo. Ngoba ngiyazi mihleketho yayina ayifana ngini. Imicabango yethu ayifanana ngini. Phela basho njalo ngesihlangano bathi mihleketho yayina ayifana. Okusho ukuthi imicabango yethu njani ayifanani. Ngizwa kahle. Phela bona bayabula kakhulu. Bayabula. Mawufuna bakujonjise bakujonjisa futhi. Ukujonjisa umuntu umfundisi. Angazi uma ngizwa kahle. Nkosi. Ngiqondeke ukuthi ke yini lento kuthiwa uNdlangamandla. Yini lento kuthiwa usiwela. Yini lento enkulu kangaka. Yilento engikhuluma ngayo ke. Ngithenge kini uqala wenu ufuduko kwaku-1819. Ufuduko lwethu lesibili lwaku-1823. Ngenkathi umzilikazi kaMashobane naye eqala ethatha uhambo ebheka eZimbabwe. Angazobe ngizwa kahle yini. Waze wafika wazinza kwamzilikazi lapho kuthiwa ku-Wanderers namhlanje kulayisha amatekisi khona. Epark Stage kwamzilikazi lapho. Umzilikazi ngenkathi ehamba-ke naye wahlephula ingxenye yamandlovu wahamba naye waze wayifaka phakathi eZimbabwe. ONdlangamandla leyo phuma labaningi nje eZimbabwe babizwa ngokuthi oNdlangamandla. Nkosi.
ngifuna ke ukuthi lezi zinto siyithole kahle umongo wazo noma i-context ngalo limi lwenu olufundileyo zwe. Angazi uma ngizwa kahle. Nkosi. Ngiqonde ukuthi ke ndabe Nkosi lezi zinto kufanele sizazi ngoba eqinisweni uma siphezulu umkhankaso njengalo lesiphe kwawo kufanele ukuthi sikwazi ukuthina ukuthi kuyini njani. Ngoba njengoba sidibana nje sidibanele ukubumbana, sidibanele ukwazisana, sidibanele nokuthi sazane ngoba empeleni uma kungenzeki lokho ungagcina ungazi ngempela ukuthi khona umuntu okuthiwa umgcineni esiwazini uma ufika khona. Ngeke wazi ukuthi khona umzawo wakho okuthiwa uSipho kwakwamavuzo. Uyogcina wazi mhlawumbe ukuthi khona uZef ngapha. Ungabusamazi uSipho nami mfowabo. Kodwa manje ngoba silapha nje sizokhanda khona lokho. Kufanele wazi ukuthi khona ukuthulana ngaphezulu kuba kukhona ukudla. Kulaba kwamakhobelelo. Kanti ke futhi ngikhohliwe njalo ukuniproducela le ndoda elapha eceleni kaSipho. Ngazi noma ishilo le. Ayiproducewanga le. Ayizisho. I-production yenziwa abanjani? Izinga kodwa ngichazana kahle. Ndlangamandla ikhansela laseThekwini le. Nkosi. Futhi akusili ikhanselanyana nje uhlala emkhandlini omkhulu weThekwini. Amazwi uphethe iThekwini lo mfo wamaqobelelo. Uzalwa umfo wananga futhi ubuhle ngekhuluma lapha ezisho umfo kaMvulane. Umvulane kaMphazeni. Angazi uma ngizwa kahle Nkosi. Lensizwa ke le engumduduzi ihlala esigubini esikhulu seThekwini. iThekwini bakithi idolobha elikhulu eliphatha izigidigidi eziwu-36 billion ibudget yakhona. Amjalo Ndlangamandla niphatha imali engako njengoba nikhona nje abantu abakuboni abangukubala imadlanyana. Yabona njengoba i-province yaKwaZulu-Natal iphathe u5 billion mhlawumbe i-Premier's office ihhovisi lika-Premier njengoba liphatha 5 billion. Laba baphathe imali enkulu laba 36 billion okwabo ukuphindwa kaningi. Amanye amazwi abantu ngempatha awuphaka Nkosi akele imshayele izandla manje angithi uyabona futhi akudala njalo eqalile umduduzi ukuba ikhansela. Umduduzi uqale ngomfunyana 2006. awuthi uyabona kodwa manje wafika abantu bekhona be-executive wangena phakathi ngoba wabonakala Ndlangamandla ozangapha. Ngikutshelile awungitshele ngoba ufike insizwa neyimpunga eThekwini zikhona kodwa manje zonke bayiyeka yena mayisefika ngo-2006 kuthiwa Ndlangamandla ozangapha. Angazi uma ngizwa kahle imali. Ngisho njalo ukuthi yilezi zinto esingayithatha kancane ukuthi kwethe imali enhlanganweni siyokwenzayo kwasha kwacima kwathintini sizokhuluma lezi ndaba sifuna uzazi ukuthi ungubani. Khona manje upresident of the Chamber of Mines osanda ukudilika esitulweni uSipho Nkosi. Angazi uma niyamazi umfoka Mphondo wena nje umfoka Fokoti khona la umfowethu lo mfoka Fokoti number 5 eyigwilini ezikhona eSouth Africa. Amanye amazwi uyibillionaire. Angazi uma niyangizwa bakini. Nkosi. Ungowesihlanu ukusuka kuMotsipe nje unumber 1 nje uPatrice Motsipe bese kulandela angazi noma uCyril noma uTokyo bese kuba uTokyo bese kuba ngubani lo wesine angazi noma uPhuthuma Nhleko uDr ya uPhuthuma Nhleko bese kuba uSipho lo bakithi number 5 kuma-billionaires eSouth Africa. Bese kuba khona ke elinye ibillionaire okuthiwa u-owner elungumzukulu kaManungu lizalwa Obed ukhona usifunayo la emhlanganweni siyibhizi sikhuluma kangaka usibiza ngoqini ufuna sedelele umhlangano manje asizukulibamba ngolayo mina bawaNkosi. Nkosi. Ndlangamandla wena wendlu. Ndlangamandla Kagajana woza Nkosi uhamba umfonela uthatha lo lubamba bese umchazela lokho afuna ukubuza umtshele ukuthi inkosi isakhuluma
nina bonkosi Nkosi Ndlangamandla wena wendlovu. Ndlangamandla uqondeke ukuthi ke lezi zinto akufanele kube izinto esithatha kancane ngoba zingumlando wethu, ziwumongo wethu, ziyona nyama yethu, ziyigazi lethu, ziyithi. Ngakho ke akufanele siyithathe ngazathi izinto okufanele siyibukele kude, kodwa kufanele siyibukele eduze. Ngenkathi ke umzilikazi ehamba ngo-1823 nokhokho wethu umqikilele eseqala ukhokho wethu elungisa izinto wena wendlovu. Ukhokho wethu uphuma la lo umqikilele uyise kakhokho wethu uthatha kamadoda osobaba uyisemkhulu wanamba oviki noyisemkhulu wanamba ozef. Njengoba nje usobango esezezala umsuthu abese umsuthu ke engamela leyazwe elisempumalanga njengoba nginezwe lapha ukuthi kunezwe lasentombe lapho kusuka khona labo Sipho umzala uMavuzu nalo Zef lapho kusuka khona labo Viki umfana umfana wendlela umfoko kaMsuthu laba bakaMandala besuka khona lapha embuthwini lapha empisini njengoba nje umuzwa ethi ngabasemagameni ukhuluma kahle kodwa basiba bakamphazima angazi uma ngizwa kahle yini uyangizwa mzala nina ningabaka soba usobango ngokaMandaba nina ningabaka Gwaba uGwaba ngokalanga ngamanye amazwi nizalwa umfowabo kaMphazima njengoba kukhona abakamvulane kaMphazima angazi uma ngizwa kahle imbabini. So ngifuna lezi ndaba lezi siziqonde kahle kodwa futhi ningabe senithatha ke mzala uSipho bese nithi hey wena ngoMphazima suka la eduze kwami asikufuni ke lokho ngoba nalapha abafowodi asifuni ukuthi bese bethi thina singabafowodi suka eduze kwethu nalapha bakamabamba umabamba njalo kwangesinye isiqhwaga bakithi okwathi mase besijaha labo kwaZulu basijahiswa yini na umabamba ubizwa yile Nkosi yakwaZulu ithi njengoba lokho emthini ngamakhosi nina abakamabamba napha njalo behlezi bobathathu nje bavele bahlala nje bobathathu abesimame na belayini losibili anisume ingane kamabamba ngoba kade abanibona ngani nina bakwaNkosi Ndlangamandla wena abelamandla laba abamhloshanyana bobabili bayazalana lona ngumina indodakazi njengoba sengazathi manje indodakazi izala umini ngoba kwenzeke into njengoyazi akusiko ukuthi bayelamana mhlawumbe noma bangosisi cha indodakazi yakhe usibongile imhlophe ngithethwa ukuthi imhloshiswa yini ngakusiko kwabo ngoba nonina ngiyabona la imhlobo ya ile hlobo ade ngibatshela izolo ngithi kubona bakwabo omunye omncane lapho kula uStandi naye uStandi bayemhlophe kakhulu efana nansi inkosi lapha ngemva nazi inkosi eyimvila lapha ngemva lebona umfoko amabophe nalo umntana inkosi ongapha eceleni kwakhe wena ndobekhulu oStandi ke kokuzinsizwe zikanje uStandi bayemhlophe la ethethwa efana namshaka manje mfika amabhunu lesikhathi safuneka uDompasi eHoli bafike bamlokuze uStandi njalo uyena waqala lento kuthiwa iJohannesburg Taxi Association ngamanye amazwi amandlovu ayizingqalabutho uStandi inkosi waqala lento kuthiwa iJohannesburg Taxi Association ngakathi usaqala lento kuthiwa iDokey House kungaziwa ukuthi abantu babephuma eDokey House bazohamba ngani uStandi washo ukuthi uClever waseGoli by that time base bembiza laba insizwa zaseGoli base bembiza
base bethi sicela ukuthi wena ushintshe ezinye zalezi imoto zakho ngoba bambona umfana ohlakaniphile uyenze leyitekisi ngoba abantu base bephuma eDonkey House abazi bazoshona ngoba phela kusebusuku amabhula yabophana manje uSteli wayeseqala itekisi amateksi nje egula aqala uSteli and waze waqala nalento kuthiwa iJohannesburg Taxi Association umfana wanakwa Nkosi njengoba nje ngizanilandisa ngalona omunye nje uyibillionaire njengoba nje ngimtshela ngaleli billionaire kuthiwa u-owner lo okamanungu njengoba nje ngimbalela yena uhlala kule indlu okuthiwa i-glass house umuzi wakhe wasukwakhiwe ngey'ngilazi yonke indawo mawuthi uyakubuka lo muzi uyayibuza ukuthi kodwa kwenzakalani lensizwa lena ngaphandle ine-swimming pool mawuthi uyangena endlini futhi kune-swimming pool phakathi kubhukudwa ngaphandle nangaphakathi abese banalento okufuna ukuthiwa ijacuzzi hayi eyodwa indlu nendlu okulalwa kuyo ine-toilet lakhona leli elijwayelekile nje olijwayele iphinde ibe nale toilet esusa upelepele lapha ngemuva anoma lelo toilet elamasulumane amasulumane phela manje isikhathi badla upelepele manje vele kusuka amanzi athi ayicline le ndawo ngokuthi bakube right lo mfana-ke ngimsholo la oyibillionaire ohlala eMeyersdale ibillionaire yakithi abantu njalo ufuna esibazi lapho eAlbertine umfana wakithi uyibillionaire khona nalo Sipho lohlala eMorningside uhlala namajuda-ke uSipho amajuda lana njalo izona igwili zomhlaba manje uSipho-ke zinkunzi ezihlala phakathi kwabo zakithi kwankosi ngiqondeke ukuthi Ndlangamandla lezi zinto ziyenzeka sekuthi ngalesi sikhathi kusuka laba bebheka eZimbabwe behamba nomzilikazi waba khona-ke amandlovu aphumayo la azayowela imingcele le afika kwelaseSwazini azinza phakathi njengoba nazi-ke napha nje abendlovu omgcineni nabo bonke abafundi abakhona lapho ondumiso na yonke ithimba lozweli nabo bonke basuka ngale kulithaka yilabo abantu abathi sihlale esikhwahlane thina manje angazi ukuthi esikhwahlane ngoba kwenze njani kodwa nje-ke amandlovu akithi la azinze eSwazini iningi lawo ngo-1825 esuka kulelizwe kanti ngokuphuma kukaSobango noNtonga noMqikileko bebambe impi ibanjwe lento kwaze kwafika kwelaMandebele njengoba nje uMabamba kuthiwa udle amaNdebele wena impevane wayiphindelela uMabamba kayeki kanje ngadlala uzoziphazamisa akusho ngiyibuzo ngiboni sesemhlanganweni yo ophongolo cishe abaningi benu bake bezwe kuthiwa kusentonga ngeke ngasebenza enkantolo yakhona for a long time entonga akusikho ukuthi mhlawumbe igama leli mhlawumbe lesihlahla noma igama lomfula noma igama lomhosha entonga ukithi ophongolo ukithi untonga ukhokho wethu njengoba nje sibala nje la ngizulu kaNtonga nanga abanye bakwenu Ndlangamandla abavele eSwazini abakhona ngiqondeke ukuthi mina benkosi njengoba ubona kunephondwane la esingalibiza ukuthi i-original ithu iphondwane la ngempela kukhona leli iphondwane futhi lingaphesheya kuphongolo lapho kukhona khona abakamabophe abakasiwela uMabophe umfowabo kaSiwela bangale ngaphesheya leli phondwane lazalwa yileli la ngokuthi ukhokho mayisesuka la ewelela ngaphesheya uyafika khona ubona izintaba ezicishe izifana nale yasuka kuyo ngoba wayeyithanda indawo yakubo
wayesethi ayi amaphondwane futhi la ngoba engafunanga ukuthi empeleni ahlukane lamaphondwane akuwo. Intumbane le esiyahlala usibiya eyokudlala leyo eyangempela yile angazi ngoba ngizwa kahle ibhakile. Usibiya njalo uhleze entumbane nje usibiya umuntu wethu weqiniso ngoba eqinisweni lelizwe lonke lize liyoshaya eSwazini thina aMandlovu siyilonkosi oyibhafa ngamanye amazwi unkosi oyehlukanisa amaswazi noZulu. uNtshangase phesheya koPhongolo isilo samtshela impondweni ngenkathi simbeka sathi Ntshangase lenhlanhla namhlanje usuyinkosi kule ndawo wafika aMandlovu elwa awusushisa neso laba abamuntu baZulu. Ngikhuluma bakithi ngoba asihleli sikhuluma amaqiniso izwe lalilonke lelo intonga nje le njengoba kuyintonga akusiki ukuthi mhlawumbe umfulo othile noma isikhosha esithile ukhulunywa ngendoda yaseMandloveni yakithi ngamanye amazwi ukithi lapha. Kafushane bonkosi ngifuna sikwazi lokhu ukuthi thina njengoba sikhona nomuzi waseManyandeni ongaphesheya koPhongolo ngowakithi ngokwankosi ngokwaNdlangamandla kusekithi nakhona lapha kulabo abakaNgcayinde kafana abalapha ezonyana kuze kuyoshaya eKhandovo kuyoma ngentaba zobongo abaseMandloveni futhi bonke labo namhlanje sekwahlala indoda okuthiwa uGumbi sekwathiwa ngelakhe lelozwe akanalo uGumbi izwe. Angazi ukuthi ngifuna ngifundele into athi ngifundele leliyazwe akusikho ukuthi siyagwamanda sikhuluma iqiniso elakithi uGumbi akalala. Ingakho isilo mangabe simbeka uGumbi segqoka isuti basibuza abantwana bathi hawo yabezitha bagqoka isuti ubeka inkosi ngenjani lena ebekwa ngesuti. Wathi yena hayi ingoba akuyona inkosi yala ayinanga lizwe la ngakho angikwazi uyivunulela. Yebo ngifuna mina ukufundela kafushane nje la ngizochaza futhi ngesizulu. The merits of the Gumbi land claim on farms in the Ngoche district was researched thoroughly by Professors J.P. Hartman and F.C. De Beer in April 2004. Imininingwane yokufakwa kwesicelo somhlaba ngabakwaGumbi ngo-2004 ivunjululwe ngosolwazi ababili uJP Hartman noFT De Beer ngo-2004. Anoma ngizwa kahle. Bathola lokho. The Gumbi tribe, from which it will appear that the people that today claim to be the Gumbi tribe are descendants from the Gumbi or the Jele clan, which was an offshoot of Emanxwangeni. Abasemanxwangeni laba waGumbi. Some of the tribe members must, however, have remained behind. Laba basemanxwangeni basala lapha. They must have remained behind. Akwaziyo basala kanjani. Besala ezweni lakithi. They remained behind but landless and without a leader. Angizongiyangizwa ngizosona. Labantu abakhulu. So ngamanye amazwi abangazositshela ukuthi banezwe. It was found that the Gumbis in 1935 on Europe, they are on European-owned land in the Louwsburg district. Bahlezi kulesi sifundazwe saseNgoche, kodwa bahlezi ezweni lamaplaza hayi elabo. Bahlezi ezweni elibizwa ngokuthiwa amaplaza, kodwa ngelakwaNkosi. Ngoba phela izwe laseNgoche ngalelo. Futhi ke leli abahlezi kaMhlawuli, basengeke ngasho. Umhlawuli ngokaMhlahlo, uMhlahlo ngokaMphatheni, uMphatheni ngokaNgcayinde, uNgcayinde ngokafana,
ufana ngokaMlotshwa, uMlotshwa ngokwamakhwela, umakhwela ngokaMawandla. Angazi mina ngizwe. Ngikhuluma ngale yazi mina manje le kaMhlawumbe okuyiyona abanikazi balendawo. They indeed, or the Gumbi had no traditional land rights in the Nkosi district. Amanye banalo izwe endaweni yaseNgoba. Izwe ngelobani? Nkosi. Yabona nje lapha eNgoba isikhathi esiningi thina aMandlovu masihlangene siyazibe nesiqubulo esithi mangabe ngithi sanibonani nithi mina ingoje ngeyethu. Mangithi mina ninjani nithi siphethe la. Angazi mina ngizwe. Nkosi. Ngoba senzela le ukuthi ingene emakhangeni. Yabona? The psychological warfare. Sifuna ukuthi abantu bayiqonde kahle nokade nokade engayizwa azayizwa. Mangithi sanibonani nithi nina Ingoje ngeyethu. ninjani Siphethe la. ya niphethe. Ilezi zinto kufanele ngizazi ukuthi mangisho njalo mina kufanele nithi nina ingoje ngeyethu. Bese ngibuza ukuthi njani bese nithi nasiphethe. Akunjalo uThubela. Kunjalo ya. Umsuthu njengoba ehleli lapha nje uyazi ukuthi bangabantu bethu. Ngifuna bakithi ukuthi ke lezi zinto kufanele siyikhulume sizazi siqonde. Ngamanye amazwi ngifuna njalo ukubonisa ukuthi lokhu engishoyo akusikho mhlawumbe yinto lokuzwana efuniselwayo. Yinto engumlando obhalwe phansi nje ePitori yaziwa ukuthi izwe lethu uGumbi akanalo izwe. Lalela-ke la uGumbi eyicelela ukuthi ucela ukuthi uhulumeni amzwela amuphe izwe. Uhulumeni wamaBhunu. Uthi uGumbi I hereby law concerning me and the Gumbi tribe's state of life for the government. Incwadi yabhalwa uGumbi ngo-1963 ecela ukuthi amaBhunu amhlephulele izwe ngoba kanalo. Ngabe mina ngizwa kahle bakithi. Wayibhala le ncwadi wacela lesicelo sakhe wathi I wonder whether the government would not be in a position to find me a place enough only for me who is a government servant. Angiyabona. Ngoba phela umthetho wabo yabuzwa nje ukuthi only for me. Yingoba vele umthetho khona ukuthi uyi-government servant akunimzweni. Ila makhosi abekwa ngabelungu. Angazi mina ngizwa ibakithi. Ngifuna le nto nizwe kahle. Ila makhosi abekwa ngabelungu. Amanye amakhosi okudlala. And then bese kwaba amakhosi angempela. Ngisho lokho ngoba phela ngesami bese kuGumbi ngomthetho. No, ngisho lokho ngoba ngesami akusikuthi ngiyamhleka uGumbi. uGumbi nawe uyazi nje futhi ukuthi mase ngifikile. In 1907 ufuna ukufundela. In 1907 sivumo ngoba uyabona lo umntana enkosi lophethe njengamanje uZeblo Gumbi lo inkosi yakwaGumbi ngokusho kwakhe uzalwa uMathewu umyekeni Gumbi. Umyekeni lo ngokasivumo usivumo ngokaNtini uNtini ngokaNkomazana abakwaGumbi ke labe ngabala imali. Usivumo ke nguye lo onikezwe ubukhosi ngabelungu. It was in 1907 when Sivumo was appointed as the chief of the Gumbi tribe in the Ngoje district by the then Natal government. Angazi mina ngizwa ibakithi. Kwaku 1907 ngenkathi uGumbi appointwa ngabelungu ukuthi uyinkosi. Thina sibona amakhosi okulekwa ngabelungu. Thina singamakhosi angempela. uGumbi wa-appointwa ngo-1907 ukuthi abe yinkosi. Usiyayicelela-ke angiyamuzwa uyisholo yena ukuthi I'm a government servant. Angiyabona ngisisebenziseni mina ngizameleni uyabona noma ngingadlalo naleli laMandlovu uyabona uGumbi mayise ibhale le ncwadi lalela ukuthi ivune elinye eliphethe lelo ofisi ePitori lithi Mr. Bokman libhalela uboss walo manje. Mr. Bokman, this may be an opportunity of abolishing another useless chieftainship. Angazi mina ngizwa ibakithi. Yazi ngikhuluma isiNgisi manje. Angazi mina ngizwa izwa. Mr. Bokman, lokhu kungaba yithuba lokuthi uphinde ubulale obunye ukhosi obungekho nje vele umthethweni. Angazi mina ngizwa ibakithi.
ngisho ukuthi ke bakithi ngiyazi ukuthi mina khona abantu abaye bethi kodwa sizoyelana engode uyizoba le ungayikhona lento ngikhuluma nje lapha elito nje yomzwapo nje ngikhuluma isigizi ngoba isigizi ngesikhuluma la ngapha ngisikhuluma masihlangene kanje manje uyozwaphi-ke wena ngikhuluma isigizi ngoba kufuneka uze la abanye baye bethi lento yokuthi ngiyengode agcine ngazwanga isigizi yabo kanti manje ukhule ngode ngakufika kwenza isigizi uthi ugumbi uthi umlungu this is an opportunity ukubulala lobukhosanyana bokudlala obula Nkonde bangithi ukuthi ibhekeni lento ukuthi ningobani ibhekeni futhi ukuthi manje umthetho okhona nifuna ukuthi nje masuka la siye phambili kanjani and ibhekeni futhi lento ukuthi kubaluleke ngani nokuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sazane kubaluleke kabi manje ungakuthathi futhi nje ngempela ungacabanga ukuthi mhlawumbe izinto lezi engabalulekile ngoba ngiyacabanga ukuthi indlovu uzethulile nje ngabalendlu yakwaNkosana yasemandleni lapha bomkhipheni bomntu angithi njalo Nkosi igama lesikole uthe umbani lodlo lesikole akuthula igama lesikole uJohn uJohn uyabona uyabona lesekhaya uthula uyangizwa ba so ke ngabakandiyani uLindiyane wazala umuntu ukuthulani uzalwa ngubani ubaba esilungu uSamile bese elenziswa ngoba usungule ukuthuthe ngaphana nawo awutshele ukuthi kwaza yonke indawo ingozi kakhulu lesizwe leyo usungule ukuthuthe ngaphana nawo uSamile bese izalwa ngubani azalwa uSimangozwezwana uSimangozwezwana bengoka azalwa uLindiyane uqobo amanye amazwi uSimangozwezwana ngokuba kwaMtunga ngoba uMtunga ngokaLindiyane uqobo so ke manje uSimangozwezwana njengoba ezalwa uLindiyane nje uLindiyane ngokaMphaziba ngokwabo kwamabanga uLindiyane njalo angazi manje ngizwa yini uLindiyane umfowabo kaMabanga uMvulane umfowabo kaMabanga ngoba uMvulane naye ngokaMphaziba uNomazolo umfowabo kaMabanga uDikiza umfowabo kaMabanga angazi uma ngizwa kahle ngifuna lezi zinto lezi sizingasilahlekeli uzoyithola le ungezange ngoyo ngifuna ukuthi ngimhlephulele okunye la ngoba singakhuluma kushona ilanga into lakho kodwa manje asifuni uze lishona ilanga ngoba kufanele nami ngihlale phansi nani ngenikhuluma ngoba into ebalekile lapho ukuthi njengoba kuzoqala unyaka omusha sifuna ukwenzani thina singamandlovu sifuna ukubheka phi kanjani ngiyafisa kodwa ukuthi ke ngifundele kuleli verse kule ncwadi le ncwadi ngayilanda phesheya kweyilwandle eHolland eNetherlands ngoba kuzanywa ukugqitshwa into zakithi kwanzangamandla ngase ngithi mina hayi uma ngabe ukuthi bayifihle phesheya lezi zinto ngizoyilanda ngayilanda lento phesheya kweyilwandle anganoma ngizwa kahle ngenzela ukuthi kungabi bikho owedelela ubusha bethu ngoba manje baningi abantu abathathe bese bedelela ubunjalo bethu njengoba nje sikhona amandlovu amakhulu kufanele sikulwele ngazo zonke ikhale esingaba nazo ukuthi into yakithi ibuyele kithi njengoba nje kade sigcina emhlanganweni esabanawo nalabo omnyango iDepartment kaNgqongqoshe wezamakhosi sibethulele yonke into ngoba silungiselela manje ukuthi kube nomcimbi omkhulu ozogcoba ubukhosi bamandlovu siphume sithi geqe kwangena etsheni angazi nje ngizwa ibhakeni ngoba kwangena etsheni asafuni ukungena etsheni yingakho ukhokho wethu kulensizwa kwaZulu eyifika endlini kimi uvela lensizwa ithi kimi ngibone indlovu igqebhulitshe ungathi ibhodlozi iqanda
lithi ke elami awu manje pho uthi kwaphinde futhi kwathi indlovu encane nayo yabhodloza itshe ngathi ibhodloza iqala uthi kusho ukuthini lo ngithi mina no yini ukubuze kimi umcabango wokuqala ofike kuwe yiwo kanye ucabangeni wena uthi ke yena mina Ndlangamandla ngibone ukuthi ingabe amandlovu azalwa kabusha yini na awumtshele nje umuntu ebona indlovu iphuma etsheni aphinde abona indlovu encane iphuma etsheni Nkosi Ndlangamandla wena wendlovu madoda he's over 100 years doing it more indaba iminyaka eyikhulu seyidlile wayeqeda njengamanje udle eminye ngaphezulu 100 woza khona ngapha woza ngapha nje bekhulu akazohlala khona ngapha khona lathi sokwesiqoshe ngendoda endala ephakathi kwethu esiyiphiwe nje uNkulunkulu uneminyaka ngaphezulu ekhulu uyinkunzi nohafu wena wendlovu Ndlangamandla lensizwe mbambile indodana yakhe indodana njoba la isigwevukile njalo ukwenze ngani ngoba isiyingwevu kodwa ingwevu entsha le ingwevu endala siyakubingelela wena wendlovu Ndlangamandla uNdlangamandla lona ke igama lakhe uGcofide kaMsulu umgunda umhlinzeleli uzalwa umkhawuleni kaFokoti uFokoti kaMqikileko umqikileko kaNdindane uNdindane kaSabalala uSabalala kaFana ufana kaMlotshwa abantu bangizwa kahle uMlotshwa kaMakhwela lendoda njobilapha uNkulunkulu amlosisi siyathokoza ngemayina phakathi kwethu ngifisa nje ukuthi ngedlule lapha ndabe Nkosi ngoba ngakhuluma kushonelanga kufanele ukuthi nani ngelikhulume ngoba ziningi into kufanele sizibuke ukuthi ke ukusuka lapha siya kanjani kuthiwa ke njena bona ukhokho wenu wayengumnisi wezulu he was a rainmaker angazi ukuthi ngizwa kahle wayengumnisi wezulu le ncwadi le inamakhasi angamakhulu ayisithupha ina more than 600 pages le ncwadi kodwa le version le ile nto kuthiwa i-revised edition noma i-revised version njengoba mase beyi-revisa bayinciphisa yaba namapage awu-300 nento kodwa umlando wenu awukwazanga ukukhishwa la ngoba ubalulekile ngamanye amazwi bathe noma sebeyi-revisa le ncwadi abaze bakwazi ukukhipha umlando wenu ngendlela enibaluleke ngakhona ake ngifundele kancane ukuthi nibaluleke kanjani uthi ke isilo uShaka kuthiwa ngikhuluma ngomlotshwa wemali kuthiwa he spared Mlotshwa's feelings as he did Vejes by not requiring him to make personal obeisance to the Zulu king akamhlaselanga uMlotshwa akamhlaselanga noBheje akazasho ukuthi wozani ngiqoke ngisakhile ningelela yini ezinto angamhlaseli isilo kwesasihlakaniphile sasheshe sibone mangabe ukuthi uyinkingi ingakho nje akwazi uzwe nje kuthiwa khona impaka yilo nabelungu ngoba kwathi lithi lento yenenzani base bethi ishaya inkomo ilapha bathi ayake ikhiphe inkomo nibeke la bayikhipha nangaphela bayishaya thwahla yawo bathi kanti nje wayeseba ngabangani bakhe nje akazange abahlasele ngoba manje wabuka ukuthi kodwa ngathatha nje abantu bami bakithi ngibafake nje entweni nje bathi ngeke base baba ngabangani bakhe umlibeke labantu bakwaNdlangamandla nabelungu baba ngabangani bakhe kanjalo
thina ke uthi ke ukhokho wethu, he sent him a message, wamthumelela umlayezo wathi, Mlotshwa, you are the greatest reign king and I'm the greatest war king. Angazobona ngizwe bakithi. Mlotshwa wena uyinkosi enkulu yezulu, mina ngiyinkosi enkulu yempi.